Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutsu ngenxa ngephuzu majiji command. Bathi umfane empandle semncane ontanga bathi diabetes imdala kanti cha bamsukela bakithi ingane ihlaza cha. Ufunza abaphathi bezonqamalalo delibshelezi bathi intombi zimdansa ngetshebe zithi umuhle webhutsu. Umuhle amajiji command. Kunensizwe ngibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi ke sawubona umqeqeshi igama umfowethu usho igama lakhe uthi inamba yakho ngiyithathe ku Facebook page yakho. Kusho umfowethu besikhuluma ku WhatsApp naye so savumelana ukuthi ngizomphendula kanje. Uthi umfowethu ke okwehlula amadoda kuyabikwa. Nginenkinga la emsebenzini. 4 weeks ago ngashela usisi engisebenza naye. Hayi impela yangabikho inkinga ngalesa sikhathi. Okay. Ekuhambeni kwesikhathi wafika one day ethi uzongibona nalapho yangabikho inkinga saxoxa saphuza ijuice kwamnandi. Okay. Kwathi ngesonto elilandelayo nami ngacela angivakashele. Good, wenza kahle lapho mfowethu fanele ngikuncome ngoba phela ukuthi ukuvakashelile akusho ukuthi njalo phela uyena ekufanele enze njalo. Ahlezi kuyena okwenza umzamo ukuthi nihlangane. Nawe zama umzamo phela ukuthi nihlangane, yabo? Ukuze nawe ukhombise phela ukuthi u interested, yabo? Izenzo futhi ezibalekile ngoba ungakhuluma uzuqela. But mangabe unga-act mfowethu izinto ngeke zikulungele. Yabo? So ke into enhle leyo ukuthi nawe umcela ukuthi akuvakashele. Uthi mfowethu ke impela walenza iqiniso wangivakashela ngempela. So enye yezinto le emnandi ukudila nomuntu osekhulile ngokomqondo ngoba uma into ethi uzoyenza uyayenza. Not umuntu uhlele kahle naye usuke especially ama teenager uhlela naye umuntu so luthi uma selifikile usuku uthola ukuthi avela ku block nomuntu uthi uyamfonela ucinga lisangeni akasatholakali mhlawumbe uzumthole ngakusasa nakhona usekutshela isizathu sokuthi yabo. So uyabona lo muntu usukenze ngamabomu not ukuthi anti kade etholakala zonke lezi zikhathi mase kufika usuku leni senze njani akasatholakala wenze ngamabomu. So usuku usayingane mangabe wenze njalo ngoba mangabe ukhulile uyabambeka futhi kwesinye isikhathi. So mangabe ubambeka uyakwazi ukumtshela umuntu ukuthi hayi ngeke ngisakwazi ukuza kunganjani mhlambe sihlangane noma sibonane ngosuku lokuthi usuggest olunye usuku ukhombisa ukuthi usumdala because nawe uyafuna phela ukuza, yabo? Ungabe ukuthi sothanga ngisakwazi ukuza but awusuggest olunye usuku, yabo? Uma uzimisele ngento ke uyazenza izinto zibe lula. Wenze njalo kumuntu osekhulile ngokomqondo not umuntu ozovela ku block nje. Uthi ke umfowethu ke wafika around 4 ntambama wahamba ngabo 9 ebusuku. Late kanje ebusuku ngoba ngakusasa sasisebenza agcanahlala mfowethu enahlala impela. Uthi mfowethu ke ngaphinda ngenza isicelo esifanayo sokuthi angivakashele. Impela wafika kwamnandi saqabulana. Impela nami bese ngizitshelile ukuthi usengowami ngoba nakho siqabulana kwesibili. Cha mfowethu ngokhisi nje sizitshela ukuthi usengowakho. Cha njalo mfowethu ehlisa amaphaphu, yabo? Uqabula umuntu phela kusho ukuthi useyintombi yakho. Cha uzokunikeza isignal yena mangabe sefuna ukuba umuntu wakho, mangabe sefuna nithandana. Ngeke kube kuhle mangabe uzomnyeka kuba uyena onjani oyivusayo leyo nkulumo yokuthi nibe exclusive nithandane. But mayizovuswa wena ukhumbula ngithi uthanda ukubona lokho kancane, yabo? Kanti thina kuvele kuthi. So yabona ke mangabe kuwena oqhamuka nalento yokuthi kufanele nithandaneke manje kuyekuthanda ukuthi kube inkinga kanti makuyena kuba ngcono, yabo? So uthi mfowethu ke izolo ngikuncome kuqala before ngiqhubeka ngikuncome ngoba uyaveza lapho. Uthi mfowethu wafika kwamnandi saqabulana. Ngihlezi ngisho mfowethu ukuthi umuntu awudinga ukuthi uzothandane naye qala ukuze ukwazi ukumqabula noma ulale naye. Cha, uyakwazi ukuzenza lezo zinto
ngaphandle kokuthi intoni ikhuluma ukuthi umuntu akutshela ukuthi uyakuthanda nani uyakwazi ukwenza konke lokho ngiyakwazi ngisho nokulala ngingakatshelani yonke leyo nto so ngihlezi ngisho leyo nto ngithi umuntu mqabule umuntu alikho icala ekuqabuleni umuntu unless phela umuntu engafuni yabo but sengikhuluma nje ukuthi awudingi ukuthi azabe intombi yakho oqala kuyima umqabula ke nomlala naye cha uyakwazi ukuthola yonke into ngaphandle ukuthi nifike lapho yabo so ngiyajabula ke mfowethu ngokuveza lokho ukuthi umqabulile ningakatshelana I hope anikaze nitshelana yabo so ngizothatha kanjalo ngoba yona into oyibhalile la uthi mfowethu ke izolo ngicele ukumvakashela wavuma naye okay uthi mfowethu izolo ngicela ukumvakashela wavuma naye ayike ngafika endlini yakhe and she offered ukudla ngadla mfowethu yabona kufanele uqaphele mfowethu ukuvakashela intombazane mangabe ungakayiqondi kahle hle ukuthi uyisima kanjani ngoba yabona kuyingozi ngempela ngoba yabona kwesinye isikhathi uthola ukuthi iyakubiza intombazane ithi woza la mhlawumbe la ihlala khona kanti inomuntu ehlala naye yabo so uthola ngaleso sikhathi lo muntu usemsebenzini so yona izitshela ukuthi avela akekho yabo so wala alikho so ikubize wena itshela ngalutho so uyafika wena kanti awazi le mambani mhlawumbe izosheshe iphume noma indlela thize but ifike kufice khona la yabo ngisusenkingeni so ungazi ufele emanyaleni uyiqaphela izinto ekanjalo isikhathi esiningi nje umuntu omazane mawusasanda kutholana na engathi kungayiyona eza kuwena noma mawukuthi nihlangane somewhere kwezinye indawo not la ihlala khona up until uzo-understand ukuthi kuyisima kanjani yabo avoid inkinga ngoba ungazi ufele emanyaleni ngempela so uthi mfowethu then from lapho saqabulana good mfowethu ngiyalijabulela lelaphuzu ngoba ngihlezi ngilisho ngithi imlenze yavuleka kunjani ngazange umtshela ukuthi yamthanda so ukhizi nje mfowethu qabula umuntu angithi unaye awunibabile endlini seningahlala 4 hours wonke nibabile endlini akekho omunye umuntu wesithathu odlula ngisho umqabula mfowethu uthi mfowethu ke okwesithathu sibonene kulokhu size senza nocansi ama-round amabili okay so manje angazi simi kuphi because akakazi angitshela ukuthi uyangithanda and manje uma ngimbiza ngobaby uyakhalaza kufanele akhalaze but yini umbize ngobaby isiphi isizathu esenza ukuthi umbize ngobaby ngoba ukuthi usulale naye noma ukuthi usumqabulile chabo konke lokho akuqualify ukuthi usungambiza ngobaby yabo so usuyamxosha ke manje usuyamhlehlisa ke manje yabo njengoba usuqala umbiza ngobaby uyamhlehlisa ke manje yabo so umusumbiza ngobaby angithi uyakhalaza njengoba uveza ukuthi uyakhalaza so umusumbiza ngobaby wena relax mfowethu ehlisa amaphaphu relax bonana qhubeka ubonane nayo lengane nibe ndawonye niqhubeke nenze nikwenzayo kwesinye isikhathi engathi ungabuye uyikhiphe but not ungathathi sengathi useyintombi yakho ngoba leyo nto iyona into ezokulimaza yabo so ngiyeke enze ngendlela yakhe uyena ozokwazisa relax ehlisa amaphaphu yabo qhubeka kube naye nibe ndawonye but ekuhambeni kwesikhathi izinto zizoshintsha ngiyakutshela izoshintsha inkulumo kodwa kufanele ishintshe kubani kufanele ishintshe kuyena not kuwena relax ehlisa amaphaphu ungabusambiza ngobaby mawenze njalo uzomxosha uzothi uyazama ukumbona angabe safuna ukuza yabo so indaba somxoshile ngako uzombiza ngobaby ke manje uthi mfowethu ke okwesibili akushoyo uthi akanankinga nami but inkinga yakhe uthi akafuni ukujola of which angiqondi why engafuni ukujola so esimene sikanje uyothola ukuthi umuntu
mhlambe akaphathekanga kahle before vele isikhathi esiningi umuntu umesho kanje kusuke kukanjalo uthi i-relationship abekuyona mayizange imphathe kahle yabo, so that's why engafuni ukujola. So that yena uzama ukwenza njani, uzama ukuthi angazibophezeli kuwena engakabi ready yabo, nakhona ngakakuqondi ukuthi uyinhlobo enjani insizwa mhlawumbe ufana naye nalo aphuma kuyena yabo, so uzomthwesa lokunzima kade ephuma kuyona. Phela once umuntu wakutshela ukuthi once wathandana nomuntu kuyashintsha konke, kufanele ube accountable. Uya accountable mfowethu ukuphi unobani wenzani, ubuke ubuthuleleni awufonanga ngani yabo, zonke yonke leyo nonsense leyo yabo. Once wasothandwe nomuntu you account awenza izinto mathanda, ngoba kufanele yonke imove oyenza fanele yenze njani, fanele ayazi nalowo muntu. So mangabe ngayazi kuzoba inkinga ngoba uzokuthinta. Mangabe ungalibamba ucingo uzofuna ukwazi ukuthi yini nje wade ungalibamba ucingo, ubulapho ubuwenzani yabo, sonke lo. So lo sisi uyeza kuwena uze nibe ndawonye nje ajabule ngaleso sikhathi. Kungenzeka mhlambe ke hayi ukuthi mhlambe waphatheka before, or mhlambe kunezinto focus ekuzona empilweni ngaleso sikhathi, so akafuni umuntu ozoloke emfonela ukuthi hey 1 2 1 2 yabo, so akasifuni leso step. Kungenzeka, so asazi kodwa ke uthi mfowethu ke so inkinga mfowethu ongamnikeza yona ukuthi umxineke manje ujaha ukuthi abe intombi yakho. Yini is mfowethu ujahini because lo muntu uyamqabula, ulala naye, yini engiyifunayo, noma wena into ezokunika ukuthula ngaphakathi ukuthi athi nawe akathanda. Hayi mfowethu ngeke, relax siyeza leso sikhathi, relax unyekele kanje, uzokunikeza isignal njoba ngitshela uzokunikeza isignal. But mangabe kuwena ofika nesignal hayi futhi uzombalekisa lo muntu. So uthi mfowethu ke manje cela ungiphe ama advice, ngimconvince ukuthi angitshele nawe ukuthi uyangithanda yabona, or angitshele ukuthi uzizwa kanjani ngami. Ngifuna ungiphe ama advice ngimenze akhole ukuthi ngempela ngihlukile kunabanye ngoba uma ngimuzwa ngokukhuluma kwakhe uthi uhlukumezekile othandweni abekulona. Manje angazi indaba engiqhathanisa nabanye abafowethu. So izenzo zakho azikhombisi ukuthi uhlukile kwabanye, wenza njengabanye. So njengoba ujaha nje kanje ujaha ukuthi akutshela ukuthi uyakuthanda, hayi mfowethu lokho akukhombisa ukuhluka. So wena ukukhombisa ukuhluka kwakho, enjoya isikhathi unaye, qhubeka uhlele naye, enza njengoba wenza but ungampress, musukumpress. Ma isikhathi sivuma mkhiphe nibe ndawonye, ni-enjoyele isikhathi nindawonye. Lokho kukodwa nje lo wenze njalo naye uzobona ukuthi hayi uzoza feel comfortable, yabona ukuthi hayi insizwa le engakwazi ukuthi ngiphile nayo akanginikeza ipressure and angaze abuyelwe yithemba lokuthi hayi uzomphatha kahle yabo. So yilapho azobe sekunikeza khona isignal. But mangabe utatazela manje ujaha ukumloka mfowethu ukhohlwa-ke lapho, njengoba ngisho uzomhlehlisa agcine engasafuna nokuthi nibonane yabo. So yiyo mfowethu into ekufanele uyenze leyo, qhubeka wenze njengoba wenza lokhu nibonana. Kwesinye isikhathi masivuma umkhiphe nje nishayele umoya, ungajaha ukumshela, ungamsheli ujaha umthathu uyamthanda nani umpintshele khoneni ngamagama, ngiyakuthanda uyazi manginawe ngizizwa nje ngiphelele, yazi nasebusuku ungakwenzi lokho. Xoxa nje naye, u-enjoy isikhathi naye, niqhubeke nenzeni kwenzayo, umdedela ahambe naye, khona into ezokwakheka kuyena emva kwesikhathi, njengoba ngikutshela ukuthi isignal uzoyikhipha. So uhlakanipha mfowethu, khombisa ukuhlukayo kwezinye insizwa, but mangabe usenza kanje awukhombisa ukuhluka mangabe wenza kanjalo. So ngiyathemba uyangizwa-ke mfowethu. So mangabe unesifiso sokuzwa noma mhlambe unodaba ofisa suludingide mina nawe, ungangibhalela ku Facebook, ufike useshe umqeqeshi wensizwa, uzolifica ipage lapho
ubhale khona uma uthanda khona inamba ozoyithola lapho zikhulume ku WhatsApp uma uthanda ungangibhalela ku-email engizoyishiya kuyona le video. Shalom.